Yini le edliwayo wena ubona ngathi kwangamela idliwe? Imali yokuza. Listen properly. Ngafika ngafakela umuntu wesifazane imali yokuza wangeza. Uyahlanya futhi ngeke usalapheka. Waxolisa ngamxolela ngimcela ukuthi ngicela ungivakashele still wangeza. Jesus. Hey, yabona leyo ukuthi umuntu wesifazane athi uyeza qeda angafiki. Buhlungu kabi ngiyayazi. Amadoda ubanje ongathola ikhanda elikhulu ehambe uyovashela umuntu engakazi wambona. Like uyapi uyokhuphula ushwele emzini womuntu. Iyoyoyo leso. Kodwa lavi manga sengithole usalavi. Bafuna ukulotsholwa. Siyayicelela nje bandla, siyayicelela hayi kabi. Imali yokuzwa sezifaka lapha kulenk manager. Yes. Wena qhamuka usugibela sizokushuthi sekubosa ke manje. Uma umuhle indoda angeke kufakele imali yokugibela bese kulinda empenteni. Izokuhlangabeza ihambe nawe. Hayi. Hle kahle umjida mayicela ukubona bese efaka imali yokuza yokuqala kusekumele uyidle uzubonza userious. Ivale mfana.